Yiziphi lezi zinto lezi ezibalulekile okufanele sizazi uma sihlala nabantu abadala iyiphi ngempela izinto okufanele siyigade mhlambe umuntu akaqale asho ukuthi singakafiki kwisifo ungqongqoshe ngiyamthanda ngoba uyichaza kahle lento ungaze ngigcine ngasachazanga lutho ngoba uyibekile nje i-dementia kahle yacala kodwa mhlambe umuntu engakafiki kuyona i-dementia ake sikusho lokho kuba kakhulukazi kubantu abasha nabancane ukuthi kunento ezike zenzeke nje mawukhula ukade uthi uqalaza mhlambe ipeni ubulibeke la usaliboni uthi uqalaza izibuko uzifune kanti zikwena sesiphongweni Nkosi sekuyenzeka ngibeke lapha lento iyakutshela ukuthi njoba sikhula ukhula umqondo usebenza ngendlela ethile bese kuthi ke ngokwe age iminyaka ikhuphuka bese kuba nalento esithi udegenerate okusho ukuthi manje na ayisakhuli ngendlela efanele sekukhona ke manje ushintsho olwenzakalayo ngempilweni yomuntu lolu shintsho ke lwenzeka emzimbeni wakhe kunzima kakhulu ke la ku dementia ngoba lithinta ke manje na ke ukusebenza ke kwengqondo ke manje ngoba kunemiyalezo lana esikubiza ngama transmission la kusuka khona umyalezo ngala uya ngala so la bese uthola umuntu omdala eseba nento yokukhohlwa adideke angazi ukuthi ukuphi ngasikhathi sini wenzani ebese ebonakala mhlambe kamakhelwane angithi ke emakhaya mhlambe kubeyiwe mhlamba kubeyiwe so uzothi umuntu omdala uyaphuma akaboneni ukuthi uphuma uyapi kanti usengena kamakhelwane uyitshela ukuthi isekhaya la ehlala khona bese kuthiwa ke hayi utholakala engagqokile ubethakaza angithi vele lento izojwayela ukuthi yenzeke Mr Maphisa mhlambe ebusuku angithi ebusuku asigqoki kuphela siphelele awugqokile ijezi lephefeni noma lebhakabhaka ubugqoke mhlambe lokho okuncane angithi uyabona so mawuqhamuka lapha kuzothiwa ubuthakathi ngoba ungagqoki kanti mhlambe ngaphezulu bekuvele kushisa ungagqoke lutho kadulele lento yenzeka okadulele